Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Umlingisi wozalo uSiphesihle Cele uthi uzolinda abadedeli balo mdlalo bambize uma bezoyibuyisa indawo ayeyilingisa. uSiphesihle wayedlala indawo kaGeorge wayethandana noJC. Sekunesikhathi agcina ukubonakala njengoba noJC wayedlalwa nguKhaya Dladla naye sekunesikhathi anyamalala kulo mdlalo. Muva nje uSiphesihle ubhale ekhasini lomdlalo ku-Instagram ethi akabuyiswe uGeorge. Angikaze ngikhulume nabo futhi angikaze ngicabange ukuthi ngikhulume nabo ngokubuyisa uGeorge. Ngizolinda bona bambuyise, kusho uSiphesihle. Uthe ukuba kulo mdlalo kumsize kakhulu emsebenzini wakhe wokulingisa. Kube yiwona mdlalo wami wokuqala ukuthi ngilingise kuwona. Kuyilekelele kakhulu i-CV yami ngoba ngiyakwazi ukufaka izicelo zomsebenzi ngamava enginawo. Phela lapha ngahlala amasizini amabili. Kube lula uma ngihambela izinhlolokhono ngoba abadidiyeli bayangazi, kwesinye isikhathi ulayini kangiwubambi. Abanye bayangibiza ngibe nenhlolokhono ngasese, kusho uSiphesihle. Uthe usanda kuphothula ukuqopha umdlalo wa-online ubuwenziwe ngabasizwe yi-KZN Film Commission. Nasemidlalweni yeshashalazi ngikhona kade ngenza iNandi the Musical. Abanye bangizwa kuKhozi FM emdlalweni womoya othi buchitheka bugayiwe, kusho uSiphesihle. Uthe yize ezifela ngemidlalo yeshashalazi kodwa ukhetha ithelevishini ngoba inemali.